nabafundisi basePhakameni nabavangeli nabashumayeli nabakhokheli nebandla lonke labantu bakhe ngiyabingelela lo okhulumayo uMduli waseNkanga ethempelini laseMsini bantwana bakhe basezulwini angazi noma kuzolunga yini iyabamba ungikhuluka inkonzo nje ngiyacela enkosini yasePhakameni namhlanje ngiphamandla ngoba sengitholile ithuba ngaze ngafika kulo ngoba ngicela amandla okuma phambi kwayo namandla okuma phambi kwalezi inkulungwane zabangcwele bantwana bahle basezulwini lithi izwi namhlanje usuku olukhulu lapha sikhumbule khona ilanga lamalanga ihuka kaMahile zikhona ezinhle engigulela phansi kwayo nesizwa ubusha bami obuningi kube ngaphansi kwayo kodwa okukhulu engicela manje kukho konke kungicela into eyodwa ebankulu kungisize ngayo manje ngiyahluleka ukusiza tushele beyiqoke inhliziyo yami esekuthangikhami kodwa lokho akushele emhlabeni ngoba ngizokhuluma ngento eyodwa kuningi engakhuluma ngenkosi la ngoba ngahamba kakhulu nayo kodwa yala namhlanje ukhuluma into eyodwa efishane engefishane inde nimbekezelele ingane zakho makuthanda ukweluleka lapho ngoba inde le ndaba kodwa inosizi phakathi kwathi ngelinye ilanga ngisekuthi ngasePhakameni ngahamba ngaya e-ofisini likaDlomo unobhala wasePhakameni ngathi mangifika lapho kasikade sisemkhathini kwaku-73 ngalowo nyaka kade sisemkhathini kuMeyi sase siyabuya-ke thina siye eThekwini njengokujwayelekile ngathi mangithi nge-ofisini likaDlomo wathi uDlomo hawudlule uthi uzwile nje ukuthi ubaba hayi ngiyaphonsisa angikholele bancele kwaphuma umhlangano emkhathini wahamba wayelinda manje sisayelinda kusabuya sisePhakameni uma sesisePhakameni ensukwini ilalela lapho uma ngiye ofisini likaDlomo uthi uDlomo hawu Ndulu uzwile yini ukuthi njengoba inkosi yakhe iselinda yini because endihlele endaweni zoyikhuluma ihlanganisa uShembe nezinkulu yakuyithi kwaZulu uzwile yini ukuthi inkosi yakwaZulu isilo samabandla siye enkosini yasePhakameni sathi sifuna asihambise engcwabeni kaCetshwayo eNkanga ngoba manje sekufika isikhathi sobabelungu bayibize phesheya ibiziwe kufanele iwele basebane sibonakaliso sokuthi akufanele inkosi iwele ngoba inekwagcina ukuthi uwele uyisemkhulu wayo ukhokho wayo noma uyisemkhulu angazi ukuhamba kanjani lapho wayiboshiwe boshwe abezizwe ngenxa yezombusazwe manje isingafanele sivele siwele nje singazange siye lapho kulowo wayiboshiwe okugcina uzawungcwatshwa le nkandla nje kwakuyikho indlela zokubaleka ngathi ngiyacaba angizwanga bathi kunjalo sengikutholile lokuthi isilo sifikile yavuma inkosi yathi izohamba kusasa iye le enkandla mbanqele abahle kwasa ngiwe ngoba ngiyalazi ingcwabane idlisa lenkosi uCetshwayo ukuthi likuphi ngangibe ngazi lapho khona umgwaqo ukuthi ugcina kuphi ubaba ngaleso sikhathi ingane zakwethu wayengasemuhle neze wangaseyena umuntu ongahamba indawo ngabusuka lapho emgwaqweni lapho eyiphambanweni ngaleso sikhathi ngavele ngathideka ukuthi izokwenzeka kanjani ngaphuma lapho ngaqhasha ngagijima ngayikula idubane ngaya kumfundisi uMagwaza angisazi noma wayesemshumayeli ngaleso sikhathi ngamfika uMagwaza ehlezi nomfundisi uMathunda namhlanje wasemfundisi wayemshumayeli ngaleso sikhathi athi nawe baba Magwaza uyizwile le ndaba na uthi Magwaza qangisa ngithina ngiyamlandisa-ke ngithi kuthiwa inkosi yasePhakameni izosuke ihambe nesilo iye engcwabeni kaCetshwayo
iyokukhulekela isilo kucetshwayo ukuthi njengoba izowalini aze hambe kahle. Wathatha ukuthi umfundisi akayazi la. Awu. Ngathi mina iyoduma kanjani le ndaba ngoba akakwazi uma ukuhamba leya ndawo manje. Ende kangaka. Ngcono sambe. Ke siyobheka ukuthi yini esingase siyenze ngale. Uzafikeleka ubaba kulolu sizo ozomethela. Kwaye khona umfundisi Mathundo lapho wathi nami ngizohamba nami. Ngathi nalungenhlanhla enhle uNkulunkulu wayesangipha imoto ngaleso sikhathi. Savele sasuka ekuseni ngathi sizohamba ekuseni kakhulu. Nangempela kwathi ubusa ngo-3 sasivuka sasigibela imoto sibheka eShowe. Sasifika la eShowe sathi ukuthi isicethile nangempela sama. Ase siyangena le mzini kababa seShowe. Nangempela safika ukuthi nansi imoto kababa ikhona. Eyisashayela umdlanga ngaleso sikhathi. Wathi mabuya ngoba ngihogela kwathi inkosi ikhona. Kodwa njengamanje isebhabhini. Isilinde isilo, bafika isilidlule. Yagcwala kumina le ukuthi khona le. Baphindele emotweni sayishaya yagijima. Sasafika enkosini yakamagwaza lapho kugcina khona umgwaqo. Ngafika ngamthulula umshumayeli Magwaza. Ngamthulula umfundisi uMathundwa lapho ufakazi wami njengoba ekhona nje la. Ngaphinde emuva ngiphuthume emzini wakamthiyane. Engangubhine unamahashi. Ngizoyibiza ngamagama lezindaba ngoba bakhona kule ndawo ngifuna abazi ukuthi ngikhuluma ngani. Kwathi uma sengibuya ngizoshona ngwele emkhalazi ngwele ngaphesheya kwendawo edonsayo lapho. Ngathi ngithi ngahlangana nebhele encane nje eyishaya lo mhlongo lo waseShowe. Lo wayenkulu ngomzimba. Ngathi mangithi ngiyafika phakathi ngabona imbali esizulwini iphakathi. Ngadlula ngaphambi ngathi ngithi ngingehla ngakhombana nesilo. Ishaywa isona phambi kodwa kwa. Ishaywa yisisilo. Ilandele kababa soshule ekuleni. Ngadlula. Ngathi ngiphuthuma kuleyo yamuzi wakamthiyane bengiyekuwo. Uma ngifika kuleyo yamuzi wakamthiyane kuthiwa amahashi kudala kwamahasha la. Ngaphindele emuva. Ngangofika lapho ebengibashiya khona. Ngathi ngifika la ngibashiya khona basele kude kangangoba sebengasitolo lesa inkosi manje sihamba ngenyawo. Bangcwele le ndawo yaseKanda imbi inentaba indawo yakithi. Ineyinkalo wetukashole ekhalweni bengaphesheya ushona kanjalo. Indawo eyahanjwa ngalelo langa ubaba ehamba ngenyawo. Nizomcabanga ukuthi wayenzani ngaleso sikhathi. Kwahamba indawo ngabe isuka ebuhleni yemvowe. Kodwa inentaba iqedile. Ufazi wami umfundisi Mathundo. Lithi izwi. Ithi indaba mase ngifika lapho kuthiwa nampaya. Ngithi inkosi yakamagwaza ilokhu ibhizi yaluza ifuna ukulandela. Yathi awumana Ntulu ngizohamba nawe. Kwathi ukuthi ukhuluma into engazokwenzeka manje. Lapho sengihlangene ithubane mina ngigijima ngilandele lapha. Kule ndawo babedlula umzokabhengu sebeyona umuntu okuthiwa yalapho sebedosa ngaphesheya. Bedlula umzokabhengu lapho bathi uma befike ngeqele ngabafika. Ilapho-ke ingane zabakho sebedala kakhulu imali. Kwathatha ukuthi kuya phambili ubaba kusekho. Isikhathi esiningi bakhonza bahle. Nangiyikhenya ngithi sinenkosi ethile yasezulwini. Kingazi ukuthi ngisibosho. Bangithi inkosi ngathi isiboshwa sasezulwini. Uma ngabe babona sona isiboshwa manje sasezulwini sokuzofeza umsebenzi kaNkulunkulu la. Wayengeka vumbuya ubaba la. Wayengela bafika bona. Kodwa ngoba wayeboshiwe. Kwazama ngamabemtshela ukuthi ungalekwa lezi yandaba. Sathi uma bafika sithi sibambe icala ngafika sehleli. Odilini lwenzela. Suma ngasekuhle. Basuka sasuka indawana encane bese hlala. Kwathi sayinjalo beqhamuka amantombazane. Esitolo kamantombazane. Eqhuba imbonga leyo ibophele amasaka entanyeni ukuthi itaye esitolo ayothenga ukudla. Athi mayiqhamuka amantombazane ngawamisa ngathi abantu abami njalo kangane nasitelekele mbongo. Ngakhumbula izwi likaJesu.
hayi indaba enkulu bangcwala bahle abe ngithi mashumba kayiqedile indaba kodwa kukhona la ngazikhona kukhona indawo la ngazikhona yena na uyayazi la yazikhona zagcine nami la ungazikhona ngendlela manje bangcwala ngicelile ngicela ukuba angisinyembezi kodwa ngalibona ngathi manje ngayikhumbula imbongolo yami zowutshela ntambama ngivule imbongolo lapho ngaphinda labantu zami ukuthi asitele imbongolo wathi ayeke yashitwa sesibina shoma phansi wathi hayi bayeke ngathi ngibayeka wathi ngikhumbula umuzwa wesaba phansi zathi nokolotsha wawunamahashi nawo ngamshiya khona lapho ngathi ngibashiye ngaqabuka ngawona babenza ukuthi umkhotsho omubi lapho engasazi khona-ke manje ukuthi umathundwa wawela kanjani ufuthi umathundwa lapho ngenza indaba ibona kube yikhuluma ngiyazi bangasekho lapho ngathi ngifika asifika isilo sesiyiphezulu kulolo khalo othi uma wena kulolu mhotsho udosele kukhula ngasifika phezulu ngakhuleka ngadlula ngashona ezantsi ngehlisa ukhalo indawo ende ingakaba ngifa lapha ngiyena neno wasegingidlovu kuyagijima uma ngifika kulo mzwa kadaba ngiyamazi umnikazi wala mahashi kodwa akhona kodwa inkinga yinamele kusebenza egoli hawu bangcwala bahle noma ngasizakalanga kodwa ngiyazi ukuthi ebekufanele ngamthola ngizosizakala yilo abathanda kumdukulela eTV station lokuthiwa udaba kwakumnikazi wawo lawo mahashi lowo kodwa amahashi akangiwatholanga ngathi uma ngingena endlini yakadaba ngibhinqide ngifaka umnazeletha abakhohlwa nje abantu ukuthi hawu lolu hlanyo lwaphile manje basheshe ngazethula ngoba imizi yakithi leyo bayazi nodadewethu abanye baqanile khona wazi hawu manje sengiqhubisile phambili ngoba ngiyazi ukuthi mangiqhuba indaba kaShefu izodifa kakhulu abazokusheshe bayivuthi yini yona le ase ngithi naye kuzisilo nasisilo manje sesiyokuhamba la indlela yokuhamba yikho imoto seyiphelile la kufanele ihambe khona manje ngizocela amahashi kodwa bemabili ngoba uhamba nomfundisi uhlele hawu amadoda ephuzela utshwala zisuzinda uthini umntwana kukhona inkosi engenza la isilo sizila singazi ngabona futhi baqinisile bekufana kwenomkhosi omkhulu abawumlindelayo ukuthi kuzinkosi la babengazi ukuthi ngabaphambili kanje ayikho lento hayi ngizama ukuchaza ngayo yonke indlela ebese bengibamba kathi bese hayi ngabe siyamnika amahashi nangabona ngaphandle nangempela ngangivule ngawabona kodwa umnikazi wayakela wathi singawayitelekisi ngabe sasemngamangizakunabantu ayikho mpanise singavukela wasesifishini into bese kuthiwa ngayesifishini ngabe sengiphuma la endlini sengibhalisa ngiphuma ngathi ngima ngivumela phandle ngabona elinye lini ngaphandle lingaphesheya komfula insuze lawa la ikhaya nanga la ngaphandle komuzi ngalibona leli lapha ngaphandle ngalibuza kumakhosikazi athi ebhekeni bathi hayi labamfundisi ngathi mina umnikazi walokhu bathi umnikazi wawukhona la endlini ngase ngibonga ukuthi hayi ayikho into engizoyithola la endlini ngoba lo muntu bekade ngikhuluma naye nje eza ngithiwe yeke sangisiza manje ngase vele ngihamba ngathi bangcwele uma yodudubale ey'ntabeni ngiyobabuka ngababuka njengabantu abakufa ngazi ukuthi ngalinganisa ngithini noma abangaseduze nganeni wasegingidlovu kanjalo nje babekude ungasabonakali kahle ngagijima sebeseduze manje kwenqaba lenkosi uChifane ngagijima ngaze ngangafiki ngabafika kodwa sebefikile edlizeni lenkosi uChifane esehlezi babaphansi komsuze sekhathele bathi mafika nkosi kwathiwa sekulindelwe manje induna yendawo ukubiza okhomba ukuthi kwamanje laba sekwaba 11 kodwa le ndawo isiqeshana esihle lesisha lelihle kodwa phakathi sekune-11 nenqola eyimfeki lenkosi sebeyishaphe ayithe balindela inkosi yabashezi mafuthu induna ukubiza okhomba ukuthi likuphi ithuna lenkosi idlinza ngiyaxolisa lapho idlinza kuthiwa idlinza lenkosi uma kuya ngoba isifikile induna isikhomba awuyasuka inkosi yasezulwini bawethu suka uthando kodwa lukhathele yayibaba kancane unyawo ihamba kancane ubona ukuthi ayikhona iza kabi lena sasangena lapho yakhomba induna yasekuthathelwe wakhatheleka angisekho mina sengiyile nayo futhi yini
ngiyibone ukuthi ngiyambona ukuthi kuba lokuthanda ngaphela emhlabeni uzohambela ngathini abantu lesazeleni bantu lelithizwi mangithizwi lenkosi yakho akuhlatelele kwahlatelele yathi mayiqeda inkosi yathandaza angicimezanga ngoba hayi angizange ngicimeze ngabheka wathandaza ngiqonda ukuthi uma ngibona ukuthi uyawa ngixume ngimbambe ngabe ngathi ngibona wayehla kahle wehla kakhulu esephoqeka angazi futhi noma wayicimezile ngangacimezile nomfundisi ethandaza vela inkosi yakhe yaqeda kwaphunywa kwaphindelwa lapha angazi nendlela esikhona ngoba wafuna ingintwana ey'nganeni angibonanga ukuthi zamnikani angibanga naso isikhathi esihle sokubuka ukuthi zamnikani ngoba indawo yayinde lithi-ke mase sihlezi lapho sithi ukuhlala phakathi komuntu kuma umqondo ukuthi angiqale wehleli kumina manje angisazi ungabeki ngizozenjani kodwa sengiyabona ukuthi ubaba kazokuphinde emuva awu uma sithi ukuhlala phansi emthunzini athi ubulo mfana bofuna mahashi madoda awungayi kumntana angishomo bakuthini la kabe ngasuka ngigijima angashona ngaleqeleni ngasitele ngabe ngicabanga ukuthi ngizoshona ngicabanga omunye umuntu wamkhizo onamahashi okuqala komzana indoda yakho neyinyanga ngiyithayile ekhono lokuba namahashi amahle izinto ayithandayo ngendlela yakhe ukuthi abamathi ngibona abafana ngibuza abafana ngithi ukuba mkhize womzana labafana bathi kuyafesha kwesuse ngavele ngahlaba ngayithubane ngaqonda khona ngakasengotrini ngalezo yikhathi ntambama ngathi uma ngiyofika kulo mzi wamkhize uma ngithi ngiyabheka ngabona umfana engimaziyo Thembile nawe uTexman khona la eThekwini awu kathi kuba umfana lapha ekhaya mangibheka ukani udadewethu okunye ubaba ozabe nololodwa baba omkhulu oyedwa hawu kathi ngiyamfaka le ndaba yami engikhathazile yathi amkhulume naleyo ndoda ikhomba umkwabo kuyalungiswa la kuzohlatshwa mangibheka sekoqha inkomo bazohlaba abantu makubalekile bathi hambe kulo-ke nangaphela ngaya kuye kwemveni ngoba mkhize ngafike ngalibeka udaba lwami ukuthi ngihamba ngobuhlungu obunjani akazange aphendulile uNkulunkulu wami wathi ngathi kuhamba wala mahashi awu umkhumbulo uNkulunkulu la ekhona wathi la mahashi ngathi ngaba wani wathuma abafana sengibebele bobabili laba bantu besilo ngibela inkosi yasekwami aphuma mahashi amabili aboshelwa elinye wanginika umfana elinye lathathwa yimi safikele kwamfika kuba besahamba indawo emakusuka la kuye esangweni lapho akuhambeki wokushaya amaqhasha isitanga sale phansi wanginika umfana wesibili lo mfana yedwa nami ozothi uma sesifikile laphana khona imoto axhabela amahashi lo mfana abuye nawo uma ngifika lapha nala mahashi awu ubaba kakwazi ukugibele yashini manje ngizowenze njani ase ngifuna indlela layikumbeke khona bangcwele safuna indlela zokuthi niyazazi hamba ikumbeke sifundwa mama ngathathi yathi ngafaka phansi lo msele kwamanzi senze ukuthi ubaba beseduze mayiqhamuka phezulu egibele yashini nangempela senze njalo thina nomfundisi Mathundo nomshumayeli Magwaza ohambe emhlabeni esengumfundisi nangempela samthi kwathi ukuthi manje ubaba ngendlela yaxheka ngayo angasawe nje noma yikanjani noma ngaphi noma indawo yedwa eyibakithi hayi noma ngabe indawo yedwa angaphuma ngemuva uma yedwa angaphuma ke lathi hawu ngiphele ingane zakho ningaphazamiseki isimo ngihamba ngendlela ehamba ngayo kwambe khona lapha kufuna mphoqa amandla ukukhuphuka indawo yini ufuna likhupheke ngamandla uze likwazi ukushona phezulu lapho uzoshona ngapha umsebenzi-ke umfundisi Mathundo lapho kwase kuwumbamba
nyambanga amaipa hapo nyamsele hapo nyambamsele hapa ngaphathi abinga nekaza ukuthi yazi ukuthi kodwa le niyasihleka niyazi ukuthi yini le nto ngayo la amen uhlala kubaba akakwazi ukubamba imikhala akayibamba ikahle imikhala ile kahle ase ngibamba omunye ngaphambili umkhala mina ngidonsa phambili ngenza ukuthi ngisize lapho ukubona khona ukuthi kunjani ngikhethe indawo ezizoba ngcono ekuhambeni sahamba abangcwele naye saze safika la siye khona imoto leli yakhe wayigibele lami nesilonda la esithweni sangaphambili basethawu kanti leli yakhe sinesilonda eside awuNkulunkulu uzolisindisa amen awu yasithi inkosi yasekhwameni awu lolu usuku namhlanje ngeke ngilukhona empilweni yami yonke hayi ngifike lapho kuyibandla lami siselikhona manje lapha liyakhalalisa liyajabula kuhle kuyona kwakula alazi ukuzile ukuthi ungakanani uvela kuwo wathi beqabahabisa bayijabula ngakhala sasimale lapho bangcwele uma bahamba ngalowo bheni kamhlophe nani abe mthatha bembeni eyinkulu oyishebhenkulu abe mthatha mntaka lemoto yami ngoba sakungenelela kobani ngenze ukuthi ahlale akhululeke nangempela wahlala wakhululeka ngabe ngihamba naye kubaba sesibheke short manje isilo sasishiya khona ngale basasijahe kakhulu sazohamba ngolesini siyephetheka hayi kwathi makuya ngoba sesifike emotweni sihamba sasafike short wathi sethi ubaba short sengizovuka sengizongena izini ngihlambulula umzimba wena ungasahambi wena uzolayisha impahla yami yonke ngiyadlula khona namhlanje ngefami kwaseqalile uJulayi kwasekumhla ka-3 uJulayi haleluya nangempela ngayimisa imoto walayishayo alayisha impahla zakho ngamlinda bahlambuluka babaphuma basegibela imoto yakhe umonakho esehamba ngamlandela bangishiya-ke babehamba nemoto encane benondlalisa ngaze ngangafika ephakameni ngafika ngangena ngaphansi ngoba sithunde impahla zakhe abanini wasiphepha ubaba ngaleluya yileyo ndaba bangcwaleki nayo kodwa engathi uma sekudlule lapho ngafika ngafuna umkhumbi kaNkulunkulu basiye esilweni siyasishiya sisemzimeni kanje siyawutshela ngendaba kaNkulunkulu noma uhambe lwethuke lwahamba lwaba luhle kodwa lwaba sekuvimbavimba ngoba lwaba sekuthathwa abantu abebengabazi ukuthi luhlelwe kanjani basihlela ngenye indlela hayi namngela ngangaphatheka mina ngoba kodwa ufikile yena uyazi ukuthi bekunjani ngathi ngalawo mazwi ngiyacela ukuhlehla esihlabeni sobukhosi ngiyabonga enkosini yasekhwameni Isutha ingcwele siyacela bobaba ukuthi abanye bethu akabethi ukulekelela lapha ngaphandle
Easy.